Kubantu besilisa ufuna bekhiphe uvalo kuqala. Ungabi nalo uvalo uma wenza into. Into esishaya kakhulu uvalo. Futhi mase usuhlosile ufane nomuntu ohambe wayofuna umsebenzi. Ethi ngifuna umsebenzi, ngiyofuna umsebenzi wokusotsha manje. Noma ngiyofuna umsebenzi wobuphoyisa. Uyazi ukuthi kuyafiwa la. Akukho la kungeze kufiwa khona. Into ofuna ukuthi uyenze, ufuna uye ngokuthi nginesibindi. Uvalo ngiyalisusa kimi. Angifana nesotsha manje. Angihambe ngiye emtholampilo. Kumuntu wesilisa ayocheka. Abantu besilisa bakhalisa yini besaba isifo esisodwa. Asikho isifo ukugula okungeyisifo emhlabeni. Besaba ingculaza kakhulu manje. Yona mina engithe eyifene ekhona. Ingculaza ngayikhetha ukuba nayo. Ngoba ngizowathola amaphilisi emtholampilo ngizokwazi ukuba right. Ngaba nayo kunomhlafuza noshukela. Ayipheli lezo zifo azelapheki. Mhlawumbe ingculaza ngelinye ilanga izophela. Ingculaza iyakwazi ukuphila how many years? Noma iminyaka ewu-20 noma ewu-40 ungakwazi ukuphila ngihamba nawo. Ngeke nje ungitshele ukuthi nginaso mina noma nginaso. Osuke wasebenzisa lawo maphilisi. Ufuna uyinika isibindi salokho ukuthi ngizosizakala ngizosinda njengayo i-TB. Ngoba vele i-TB umngane wayo ingculaza mabe ichaza abanikazi abantu abemtholampilo asebeyayaziyo le. Ukuthi musana uxwaya bafowethu. Nina abanewethu musana uxwaya ngoba siyayithanda nezinto zasebunandini endaweni yabona ekhohlakele njengendaba yokuphuza. Yabona mawusuphuzile uphuza utshwala uyayikhohlwa ukuthi ufuna ngiyifikela. Mawuphuza utshwala ibona uzokuthatha ukufaka kuzo zonke lohlobo lezifo ozoba namahloni naso. Ungaba namahloni ngoba neBhayibheli liyasho ukuthi ungabi namahloni nami ngoba nami ngizoba namahloni nawo. Usho njalo uJehova uNkulunkulu wethu. Asiyilalele ke lemgomo ngoba uma uyilalela ufuna ukuthi uma ulalela iBhayibheli nalo lokusana nawo lokhu kufa uzosizakala kulo. Ufana nokuthi wena ucela ushwele uNkulunkulu. Uma udibana nomuntu wasemtholampilo uba nesibindi ukhipha uvalo ulahle phansi. Ungambuka omunye umuntu eceleni. Ngeke akwenzele lutho. Kusasa lo yamuntu loyo uzobe seyinkinga selele phansi ekumemeza ungasakhona ukuyofika kuye umsiza. Nawe uyafa ngesingaka. Njengala kithi isibhedlela sisikhipha number 1 imanguzi. Le phansi bayilapha iMDR iveli phele swela. Ngibe nazo ke mina izingane zibe nayo iMDR.